What a wonderful day. Thanks Mfundisi Jabal. Ubaba lapho mfowethu. Utakhuluma ngama I2. Akathele intombi enhle le. Ake nikikizele nginizwe ukuthi nikhona. Nabangejelas abasho bathi. Mfowethu. Uma kuyiqiniso ukuthi ufuna ukunika bhuti nangu umbhobho khuluma amazwi amabili bese mfowethu uyayithathela ekwakhe. Sanibonani. Amashiyana. Usiswami. Ngiyezela ku sura namhlanje. Ukuthi ungiphathele yena kahle. Ukuthi uzwe ngaphakathi. Ngakhala nobabili izingane ezithile. So ngiyezela namuhla ngihenda over kuwo. So ngifisela ikanto kumhlaba. Yini ngathi ninomona nje ake ngigibizele Mashiyane bayakunika ndoda uthatha ngazikhathela. Tata Mashiyane tata. Ngithini tata Mashiyane tata. Hamba naye baba, hamba naye. Ah, that's wonderful. That is wonderful. That is wonderful. Ayo Mashiyane ujabulile. Ngendlela emangalisayo. Halala ekhaya halala. Kulesi sikhathi ke siyathemba no DJ ukhona. Khona ingoma ka Rebecca Malope. Thando lo. Amen. Lo sala lo sezi. Amen. Ansoze. Basakhala kahle abantu abadala ngoba ngifuna ukuthi makenze izifungo zakhe. Azenze kukuhle ngibona niyasondela ngakhala kahle. Unayo DJ faka noma yipi ke yomshado. Awushayele taribuye le muraho. Risina makoti awunayo leyo gogo. No, boy. Somlanda tu. Kalani kaPestobo. Lendo dalele fuka kungayo ihambe. Ivule ngakho. Mashiyane. Njengokuvumelana kwethu. Uzonikeza manje ne. Ne. Ukuba isikhathi sakho sokwenza isifungo sakho. Noma unganginiki tennis Ukuthatha unkosikazi wakho. Mase right. Sokuyisikhathi esiqinisekile lesi. Lapho lo mfowethu usimemile nalo dadewethu abasimemile. Benza khona izifungo zabo. Baba. Ngicela ukuthi kube khona okubambelayo umbhobho owumhlapho omkhulu noma ubhuti wakho awuzwayo futhi ngoba ngivame ukushadisa ngibona izandla zithathaza zendoda ngavela kwasihla. Ake sithi ke uma kuyiqiniso Mr. Mashiyane lokuba engizokusho ulandela ngasemuva. Uthi mina Lucky Mashiyane. Mina Lucky Mashiyane. Umoya wami ujabule kakhulu. Umoya wami ujabule kakhulu. Ngiphambi kwenu Sihlobo. Ngiphambi kwenu Sihlobo. Ngiphambi kwenu bangane. Ngiphambi kwenu bangane. Nani bazalwane. Nani bazalwane. Ukuthi namhlanje nibe ngofakazi ukuthi nibe ngofakazi ukuthi uphumzile
ukuthi uphezulu. Ngiyamthatha Ngiyamthatha ngendlela ehloniphekile ngendlela ehloniphekile kaNkulunkulu kaNkulunkulu nomthetho waseSouth Africa umthetho waseSouth Africa ukuthi abe umkami ukuthi abe umkami yena yedwa yena yedwa ningamdibanisi namuntu ningamdibanisi namuntu yena yedwa uzohlala naye uzohlala naye kuzo zonke izimo kuzo zonke izimo noma kuyakhuphukela noma kuyehlela umzile sithandwa sami umzile sithandwa sami ngingowakho for life ngingowakho for life. Amen. Amen. Asebise kashiyana. Uzayikhona lento azayisho. Amen. Inhliziyo yami ijabulile. Ngicela ubambe ideli umbonise ukuthi ujabulile. Ukuba namhlanje nibe khona izihlobo zami nabangane bami nabantu engikhonza nabo ukuthi namhlanje nibe ngofakazi ukuthi nami ulakhi Mashiyane ngiyamamukela abe indoda yami engizothandana nayo kuzo zonke izimo esizohlangabezana nazo noma impilo yaphezulu noma impilo yaphansi uzoba owami size sihlukaniswe ukufa ngingowakho mfoka Mashiyane. It is wonderful. It is wonderful. Kumnandi. Mbona nalabo nokwatile bajabulile manje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalesikhathi. Kunesikhathi samanje senzoba isikhathi samaringi. Angibutho wakhe amaringi akhe amvulele wona. Amnike esandleni. Ubutho wakhe ngisithayo uzozikhulumela yena myself. Uzozikhulumela yena myself. Abafundile bathi himself. Kodwa thina singafundanga sithi uzozikhulumela yena myself. Egameni likaJesu asho ukuthi yini ayithandayo yini ayibolayo nokuthi ufunani. Futhi ngenkathi wafaka lamaringo phakathi baphelela kuMashiyane sisi awuhlaselwe ngempela ayikho. Therefore my brother you can hold it ukuthi uyakhuluma manje sokuhle solo. Abe family Ayisuka madoda. awasuka amadoda abasondela abafana. And that's it. Namhlanje ayinike konke God kunawo wonke umuntu okhona izizwe ukuthi azoyikho isizwe. Nana abakhezi bona ngihlala kule ndlu ngibuyele kule ndlu. You are nothing but my soul. Yes. Namhlanje Unomuslo. I'm not taking you. Giving you this world as a symbol. Mina ngiyosebenza ngisisiwe. Namhlanje. Ngithi namhlanje ngikufaka isibaya sakaMashiyane. Ngiyathatha isithando sami. Hey, siyamuyizela isithandwa. Amen. Bakhulula amagama. Hayi no. Siyakubongela sisana. Ngalesi sikhathi lesi sizocela-ke umuntu wakho nawe akubambele. Uzikhulumele maludani wakho.
umtshele uhanyi wakho ukuthi ngempela lolu lutho lolu ulufuna kangakanani. Siyabonga. My king, where do I begin? I could stand here and speak for days, but when I met you, I was a little, naive and carefree. Days, months, and years went by. Went by with that came wisdom, love, and knowledge. Yes, we were not perfect, but wow, You can we cry. did love each other, and we still do. Today, as I stand before you, fulfilling the promise that you made when I first met you. You said, I shall be your wife and the mother of your children. Today, you have made my day. Thank you for loving me. Not only are you my husband, but the father, the present father, to Kaya, Zanza, and Shalom. You go far and beyond, just to make us happy, faith, and warm. I couldn't possibly have imagined how much my life would be so fulfilled and blessed as it is today. You superseded everything you have said you would achieve for us by a long shot. Thank you for being my loving husband, my armor, my companion, my covering, my personal strength. My mentor, my example, my best friend and only friend, my everything. Thank you for providing for me and the kids, leading me, protecting me, and holding me up. I rise and call myself blessed, graced, and highly favored by God for giving me you. Love you with all of you. Mashina ukhali ndoda. Baba usisi isikhuwa. Umphethu kwamambala. Isizwe isikhuwa. Hey, nkosikazi yakirithi isikhuwa yo. Ushende kuwa. Ke umambela. Hala! Mashina that's very powerful. Awubhuti bakho babhekile ndoda. Hey, balokhu bagwinya amathe bathi mfowethu siyambongela. Thina siyofika sebafikile. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. At this very moment here, it's going to be a very solemn uNkulunkulu isifundo nomakoti. Kuzoba ithuba elihlonipheke kakhulu. Because le thuba leli ngizocela abafundisi ubaba nabafundisi abakhulu bokunawo kwezela phambili. You see what is going to happen now, Mashiach. Sesibizwa uzimo. uNkulunkulu ngaleso sikhathi uza nenye igroup ezomhlanganisa ney'thulu ezomsiza imfelede isakuhamba kule ndlela. Bathi inzima le ndlela yomhlaba, kodwa uma uyihamba lezimo sisi nobaba nizophumelela. So you are going to bow down before God. Nibambane ngesandla lesisamarini. Simthandazele seyi-4. Sicela uNkulunkulu ukuthi athi his blessing upon you. Kulomshadweni kube khona isibusiso phezu kwesibusiso. Ukuthi noma kwenzekani, noma ngehlelo noma ngenyukela. Ngithandane Mashiach izinhlobo ezifeyile. Abantu banamhlanje bahlukaniswa i-divorce Mashiach. Manje lento esiyithandazelayo ukuthi ningahlukaniswa yiyo. Isolve inkinga kunokuthi i-divorce. Awukho umshado ongenayo inkinga. Siyasha sonke. Nami ngina 43 years nalo Jakarta swami. She's very intelligent. Uyazi ukuthi Jakarta is very intelligent. Nami ngoJakarta. Singabo Jakarta. Uyangikhoza ukufundisa ukuthi ungathomi. So I was just highlighting ngicela ke ukuthi thina sonke sibaphemezele. Besime ngeenyawo phambi kukaZimo. Sicela ukuthi umfundisi lo yena okholayo
with the prayer. Ngibawa nje ukuthi sime ngeenyawo phambi kwezini sibakhulekele. Amen. Baba, siyabonga egameni likaJesu. Sibonga We bring them in front of you. Tell them, wish us happy, Father. This is a joyful day. As we continue to in the name of Jesus Christ, see that it's let them stand with God, so let them stand with us. Father, when the vision of Jesus, I'm going to say now, this one will want us to submit. This will us to be the place of all the storms that is not Sibekele ukuthi kwesakasibanise uPhika uNkulunkulu amandla wonke sithulekela umthetho osezilapho ukuthi madoda athandane kanti futhi nani bafazi muthobele amadoda enu sikhulekela lezi ezimbili uthobelana kanye nothando egameni likaJesu. Amen. Siyathokoza njengobashayela ingoma yokukhela phansi bese ngibanika ivesi elokugcina elomshado wabo bese nami sengiqedile. Angifuni ukuba o-ispedalo kuyishayo futhi ingoma yomshado nje bayohlala phansi bake bajane boyifise babambene sebesandile. Hayi man. Amen. Nabo Hala Amen. Kumnandi ukuthi kube yimi namhlanje nina bekhethu onesimemezelo an announcement yokuthi as from now at this moment this is officially Mr. Amen. and Mrs. You may kiss the bride. Don't bring the food to one more time. That's it. For everybody who has a shot and a shot in Nakamakama 2. Nakamakama 2, my daughter, Naviswazani. Atorara Musumail, chapter 9, verse 9. Atilamakama. Amen. Towards of Pila, no fast wako, Ompio, Kulu, 8 wins are for easy. Anything. Ati uwe mama tokoza nophila nendoda yakho eziwini zonke zokuphila wakho eziyize. That is the secret of this year wena uzoshada nawo ushadile Ishumayeli 9 verse 9. Le moto yifuna ukushayisa imoto yantelekile kumaringi moto. Oh, that's too much. Ay. Ano din mo yeah. Kan mo lang nagsiset friend. Masyan yung kuma nawe karatang. Amen. That verse bar. One call come. Let it be your motto. Yeah. Amen. Let it be your motto. That's the motto.
into eyenza ukuthi i-drive yomshado wenu ibe successful. Amen. Lenza futhi ukuthi libe ipolicy. Ipolicy iphoyisa eligadayo neligayidayo. Yenza ukuthi le ndaba yokuthokoza Amen. kube yi-principle. Funa ukutshela mashiyane abanye la bakhambe modering izithandwa ezishadile abakhulumisani selokhu baqabana 3 months ago. Ungavumi mashiyane lingashoni ilanga umtshela umkhombe ngomuntu ucishe wamgwadisa yonke then bese niyajabula futhi. Fundisa uJabari, there is a formula that I formulated myself. Okay. Bengithi ngizobhala ngayo i-thesis. Okay. Yeah. The formula it comes from Ubuntu education. Okay. Okay. I mean Ubuntu education, bebathi A, E, O, Yes, sir. you remember? Bathi ba, be, bo, bo. Ngiyakhumbula. Amen. Bebathi da, de, di, Yeah. do. Yeah. Yeah, we should think we were not learning phonetically. We were gonna see what that now, this formula, Baba, Umashane, no sister, Pugil, Itatane. Say la, Uta, Te, Ti, To, Tu. Hey. The formula iti Mashiane. Tandanani, Utawa Boy. Hey. Nitandane agape, nitandane eros, Wow. nitandane nitandane video ni baba, nitandane storge ni baba, family. Erotic donkey. Erotic donkey. Amen. All the forms of love. Yeah. Amen. That is tough. Amen. Cheers. Mashiane, nawe sisi. Lalelani, bobaba abadala bazantshela ukuthi umthatho umuntu abathethelelanayo for the rest of their lives. Yeah. Amaphutha ayenzeka. Nithethelelane ningabantu. Manithandana lapha esikhathini nithi my angel. Bari maseshadile soyamangalisa lo muntu lo khala naye. Umuntu wamambala mislo the angel le. Hey. Amen. Alright, ayengizwe ukuthi ngiyangizwa. Okukhala sithema bezilani. Abathanda. Bathandayo. Okwesibili that mama. Bakolelana, bathethelelana. Lo uthi abantwana avalana indlebe labantwana. Uthi lo ukuthintana. Okay. Lithora-thorane. Yeah. Yonke indawo. You love a thesis. Yeah, uthi. So angeke ngiyemude kakhulu ukuthi Mashiyane nodadewethu nishadele ukuthintana please. Ningadlali ngalokuthintana. Yeah. If we go every day. Yeah. Ngiyamthokoza uZimu. Alright, ngidlulile lapho. Ake ngizwe ngihamba la ngithe bazokwenzenjani? Bazothandana. Bazothethelelana. Bazothintana. Then ke uthoba khona bazothobelana. Angazi mina ukuthi kuzoba njani emtshadweni wakho Mashiyane but ke kuyenzeka ukuthi isikhathi umkama bephezulu. Bangaphezulu sekufanele ngibone ukuthi no mina ngithatha iposition ephansi. Yeah. Ngoba ngiyambona ukuthi hayi uyabona ukuthi u-upset ngesikhuwa. Nawe sisi indoda mayiphezulu ungayiphezulu. Ngoba abantwana bazaqhakeka futhi niyenze ekamereni lento yendaba yokuba phezulu. Hayi ukuthi abantwana bezubaba wow umama wow baphezulu boyithu bayashisa. Then the last one too. Nithuthukisane. Mashiyane ngathana unkosikazi wakho ufuna ukufunda. Hayi manje mfundise ngoba isaka elizayo base bamqashile lizoba Mashiyane. Yabona noma sekaphethe lapha ngekoreni wof. Basokhuluma ngomkakho ukuthi uyamazi umfazi wami.
Wathi mofuthi lo obereka le ophethe ngekureno. Satu record ya lo. You are happy because umthuthukisile. Alethi maleni nkosikazi. Ungakwateli ukuthi ubuya kuletha i30,000 wena uzane 3,000. Bayifikile le 30,000 yakwabathiyani. Kuphelile. Sidla sonke. Yala ekhaya. There's no vice versa. Hayi ke ngiqedile ke ngiyafuna ukubathandazela. Alright, asikhulumeni ke ningilandele ngasemuva sibathandazela. Bese ngihlala phansi ke nginikela back to the master of ceremony. Ake sikhulume ningilandele ngasemuva sibathandazela. Sibabheke sibabonge ngesandla. uNkulunkulu Baba siyamcelela uMashane nomkakhe ukuthi basize bathandane bathethelelane bathintane bathuthukisane sicela lento ngegama likaJesu. Thank you. Amen. Ay manbasta especially in Salta. Very simple. But I'm still the master of the ceremony. Amen. Because so handsome man, just one song from Good DJ, and afterwards I will tell you what to do. Amen. One song, DJ. Okay. Amen. Okay, sikhathini samanje ngibona ukuthi asenzanga i-welcoming. Amen. Ngizocela oyi-one efinelini, sizocela umama lababhalini uMrs. Mabeya eze ngaphambili so that she can give us an official welcome. Ukuthi lalela in the ceremony of Marumba, you guys are actually welcome. Amen. Langa siza phambili asumshaleni izandla uMrs. Mabeya. Amen. Yeah, you ain't come on. Siyambingelele mina egameni lenkosi sikhona kule ndawo simbaka Marime sizonamukela sithi kusekhaya la kusekhaya namukelekile izivakashi zethu zonke zamukelekile ningabopheki ningabambeki ningatholi istay nakuthi giya nakuthi lilizela kusekhaya la Marime siyabonga. Amen. By nature, I'm an active person. So now we must be joyful. We must do what? We must be joyful. Thinking in something before we shot the next step. We have no time listen to one day. I'm an American, I'm a journalist. Bamfaga SIT. But we have a problem with you. What do we now? We are not Muslim, our Arafat. That kind of analytic. No me answer when you go there. That's what people are watching. It's our team. What if you Americans? You have one problem. You have a mentality to think that if anybody is against you, everybody should be against it. No wonder why you are the way you are, I think. Okay, listen to me now. At this appointed time, we have one item of music again before we carry on. Amen. Yes. Yeah. Okay, at this appointed time, the bride, Mrs. Dolly Marime, and the groom, Mrs. Sabina Sheila. Yeah, okay, so the Mrs. Bride, Mrs. Dolly, I was going to say, Amen.
amen. Ngibingelela bazophende amen. Ngibingelela abafundisi, ngibingelele konke ivakashi ezizile ezazosapota lo mcimbi amen. Ngibingelela iphalaphala zami manje ezimbili amen. Ngiyabonga-ke mina madodana, ngibonga kakhulu mnganami and ngikwazi kahle ukuthi umuntu onjani. Engizokutshela kona ngicela uqhubeke ngalokhu okuyikho. Ngikhumbula isapota kakhulu, uyakwazi ukupheka ibhodlela elimnyama. Umncane kodwa bowukwazi ukupheka ibhodlela elimnyama. Ngikhumbula ngelinye ilanga indodana ithi icela ipapa. I can't do it. Amen. Ngoba lokudala sengande kumaprofeti. Engathi ngaya kanamuhla, njenganamuhla. Dala afika la umakoti. Hayi ukuthi uqala ukungibona kule thembe namhlanje. Simazi kahle nesupport yakhe. Siyazi kakhulu. Ngifana osebenzayo-ke lo hard work. Uyasebenza. Akadedi ngikhumbula last ngesisonke athi bomama hambani mina phethelani igazi ukhona uphumzile ebesadedela igazi kathi masibuya sathola indlu ithiye konke kuhamba ngomumo siyazi ukuthi mashiye yena shiye umashiyana amen. Babuzi wamukelekile wamashiyana futhi wangathi ungahlali njalo mntanami ungashintsha umshado uthi manje ngoba sengishadile ngahlala ethembeni ngagqoka iroge elimhlophe hayi ngiyashintsha manje ihlala unjalo mntanami amen. Uhlala nathi kuze kuphela awungiyamazi umhle awuyengakalali ngelasipele uhlala nathi kuze kuphela ngelasipele uhlala nathi kuze kuphela. Hallelujah. Ngithanda mina ngathanda nomfowethu Jesu. Omina ngaphambili mamazi. Hallelujah. Ngiyabonga ke bathandekayo uNkulunkulu emuhle. Sisahlela nomsebenzi ngiyabonga. Ngimbonela sifihle encabeni. Phumzile ngoba kahle. Engikubonga ebantwana bami ukuthi ngiyakholwa. Ngibonga ukuthi isisekelo somshado wenu kunguJehova. Amen. Abakakhaya awuthi ngiqale kuwe thina usumkhwenyana abakakhaya ngifuna ukuthi nakuvela ngiyinyawo ngifuna ukubona indodana. Haleluya. Ngoba nasivane sithi siyakhola ezinye izinto sithi siyishiye. Haleluya. Ngoba lezi zinto abantu bayazithatha bahambe nazo umuntu afele endlini umkhwenyana khona. Hallelujah. So ngiyambonga ubaba uNkulunkulu, ngiyambonga nevangeli lenu. Phumi ngiyabonga sisi. Yazi ukuba nesinye isikhathi nabathi kuzokhuluma ngomntwana wakho okukhulumela umakoti ube namahloni ube novalo. Kodwa uNkulunkulu emuhle phumzile anginamahloni nawe anginavalo sisi. Hambe usenzela kahle kamashiyane. Hey, bakamashiyane niwele enkanteni. Hey uNkulunkulu uniyeke umva nangaphambili. Haleluya. Phumi kamashiyane
awusumakhohlwa umntwana. Amen. Uyazi ukuthi uphathe kakhile laphaya. Kumi anginavalo ngawe. Kanamambo senzela kahle. Bamashiyane nababona wena babona thina bakaMaria. Kumi phezu kumhlophe enhlizweni. Bakamashiyane. Hey, yeah. uNkulunkulu nenze kahle. Ninomakoti yazi nabathi abantu babusisiwe ngophumzile nibusisiwe uphumzile asumntana wezinto eziningi uphumzile umntana ophansi ngendlela emangalisayo. Ngiyabonga baba kakhaya ukusiphathele kahle umakoti wethu. Baba kakhaya uyambona ukuthi ngani ungaba kumkali manje ngicela kumkali phumzile phela ngapho baba kakhaya kuqale baba kakhaya nophumzile Umzi, nafuna umuzwa wakho ube mnandi, ungenzi umuzi wakho ube yiwofu. Ngaso sonke isikhathi thoba. Ayikho into edlula ukuthoba empilweni. Umshado omnandi. Ayikho into emnandi njengomshado. Haleluya. Into ebalulekile emshadweni ukuthobelana. Nokuthandana. Baba kakhavuka umhlabeleli othi lobolunga khonoda ohlezi naye emshadweni zishaye zonke ziphelele zihambe ngamasondo. Baba kakhaya siyabonga baba mashibane siyabonga uNkulunkulu anibusise konke okuhle nomusa makulandela. Dada ngizomshalisa amen. Ngabe ngiyakwazi ukuhlula. Ngabe ngithi it's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. It is a wonderful day. Basi sisemshadweni. Sisemshadweni esihlobeni bantwana basekhaya. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Kala ngibingelela abamsisi sabakhona ngibingelele umndeni wakaMashiyane, ngibingelele umndeni wakaMaria, ngibingelele bonke abantu abakhona etendeni. Siyazwakalana. Ngifuna ukuzwakala kahle manje ngathi angizwakali. Ngiyazwakala. Amen. Bangibize ngoMaNkosi. Ngiyabonga. Ngihappy mngani wami ngendlela emangalisayo yokufika lo mhlabelelo othi it's a wonderful day. Ngijabulele ngenye indlela emangalisayo uthi semawuqala uthi friend yangi-invite weza kimi ngesiyami ngicela uzokhuluma athi awona ucela uhamba ngathi maye lo muntu ohleleke ngake ngabe ngiyothini ngoba mina ngiyaphaphalaza phela bathi-ke nabo-ke ngimile la ngizokhulumela abangani ngisho ngizokhulumela abangani. Ngiyakhumbula ngifika la elokishini 2011 ugogo Nkosi wangi-introduce uPhumzile. Wangi-introduce ugogo bengazi ukuthi ungilethela usisi bengazi ukuthi ungilethela umndeni ngoba ngithe mangihlangana noPhumzile sho bekunale phazi lebeyishoda ngathi mangifika safika sithi qhwa sahlangana. uPhumzile-ke Nkosi yami patient ngami mina ngihlala ngilate vele bathi lo mngani lo patient bekangibekezelela angilinde wabe siyangifunda ngokuhlakaniphile ukuthi every time angithi siyahamba lo ngo9 yena khana geza bese kangihlakaniphele athi siyahamba namhlanje sizohamba ngo8 la siyakhona kube la siyakhona sihamba ngo10 ayithi kangihlakaniphele ngani uhlakaniphile. So ngibonga ukuthi ube patient for mina wangithanda ke wangifaka emndenini wakhe into engithanda ngaye uPhumzile isithobile. Mina naye njengoba ngisho 2011 angisho
manje it's 2025 angiyazi the other side yakaphunzula ngisho ukuthi lamaside ayithu but mina ngazilela lihle kuphela umngane ongeka outshine nabangani abathanda ukubuka ngomunye umuntu angisho bekangeka outshine sithi masiye phansi bekubona ngisho wala elokushini banama event wazabantu asingana sabe sendaweni ethizeni Somebody mngani izinto zami zinje I've got you friend uzokhipha like happy ngisicathula asa ngokusize bani yabona ngani sesene pair of shoes engayithola kuwe sesena le bracelets nwele uthi awukwazi ukucama kahle yazi le bracelet kanisana kamnandi njalo I still have uphunzile umngani man la ngisebenza khona manje mina ngafaka uphunzile wathi ngathi mangiyakuye ngiyobonga wathi ungaboni ngenzela abantwana bami umfazi onjani loyo uhlakaniphile uyazi ukuthi ngiyaphayiva indlela yena kangasho nethi ngiyazi ukuthi bama abantwana bayenzani bayozuza amen bazalwane nkosiyami inkonzo mina isonto la ilokushini bengalazi uphunzile wangithatha wathi nayo inkonzo ngiyabona ufika ukukhonza asiye ngapha ngisho ngicela ufika mina la izinto eziningi ngifundiswe uye ufika nje emzini ugogo uyashona angazi ukuthi ini ihlanganise nani bekakhona emva kwami athi hayi makuso siyenza so kuningi ngikufundile njengoba shilo mama ukuthi kamashiyane nkosiyami atholile mina ngiyakwazi mina ngisho ngihlala ngikhona kamashiyane makaya nami ngiyamkhapha ngisho umngani wami ngimbona asebenza ngisho kanti isebenza kanje emzini hawu mina ngeke ngikhona amen mara mayisengakimi bese ngenza njani ngiyasebenza uphumzile kube umngani wami njengoba ngisho ukuthi la kusekhaya noma yena ngiyepha ngisakahlala sanqobo mara mina ngiyeza laba yangaza ngisho ngithothi zophumzile sekhaya mangifuna ukuthi umntandokazi azolala la ngiyafona ngithi zenda ngicela umntwana uyalala sekhaya la the way uphumzile wangifaka ngakhona ngawelcome ngakhona bonke abantu bakaMashiyane bakasori bakaMarini banothando mangalisayo so baMashiyane siyakubonisa mina ngibiza ngoDeli yazi igama liyaphi uphumzile ngisho ingane wami ithi Deli so nami ngifuna ngithi noDeli ngithi sifuna ukuhleba okay bese siyahleba so le gama la kaDeli kuya kuyiphumzile Mashiyane ngicela umphathe kahle mntana ngiyazi ukuthi uphatha kahle vele ngoba ngabe bongamphathi kahle ngaba sikho la ngicela uqhubeke njalo umthande ukhulumile yena uzikhulumele yena sizwile ukuthi uphatheke kahle kaMashiyane my friend uyayazi nawe Oyabe siyamthobela uMashiyane ungathi ngoba sekangishintsha isibongo sengiyakwazi ukwenza ukuthi nokuthi hlala njalo bese uyamthobela abakhulumile abafundi ngeke ngiye ngafundi ngoba iphathane kahle uthandane njalo yazi la ngibhale indaba engakanani angisayifundanga nokuyifunda kanti kona uNkulunkulu anganilondoloza nenze kahle emshadweni imfisela ukuthi kodwa imali eningi edlula le nayo manje amen siso ezidlula lezi eninazo manje emshadweni iphathane kahle uyazi ukuthi ngalendlela ngibikela kuyo ayisho na 2014 ngoqala wena ngalandela ngoNovember manje sizoku-overtake singani mara wathi no then sinakule amen so ngiyanibonisa kuhle kakhulu umsebenzi omkhulu anibusise kuningi engibhalile ngengisaya la ngibhale khona ngoba vele mangaqala ngithi ngiyakhuluma ngeke ngize uNkulunkulu angibusisele nina look at you look at God mngani wami hey angazixoxa ngashoni la hey uNkulunkulu muhle God's timing is the best. Beka usumuhle kanjani sanibonise kangenelihle kangaka uNkulunkulu bangathanganisa kakhulu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. God bless you. Thank you very much for what the speech. Amen. At this point in time, I would like to say something. You know, woman is toilet, never stay down. But in time of us, nigga, uchapar, man. Uchapar is better colonelayo. Ebabisa ngomngani wakhe. Umistake aba unathi lo mbhekele asishayele isandla asisophamle. Ayoriaji. Mkaji. Foreign ngena kancane. Yabona ubuhlobo kwami la ekhaya. Wonke bavele ngapha. Mara mina ngivela nje. Yeah. Ngifala phakathi nendawo. Ibambe.
Mara ngazi ukuthi ngiyakwazi. Athuzani ngiyamthatha phela. Siyabonga le-example that you are setting to those that is emva kwethu. Amen. It may God bless this marriage. Amen. Nalo phethe nalo besekazitshela ukuthi uzoba umakhwapheni ubalelwe sisi. Akusekho bakho. Yayibona. Angisiqeda mlozi yazi ukuthi nalo sisi khona la futhi yakho. Yazi. Alusikhuza stay endimeni yokuthi usikhuzile. Futhi ungakhathali ukuthi uyasikhuza. Today ngikhona ukubiza abanye abantu they may not even know ukuthi le ndeni ihlala kiyo injani kungesimanga sakho. Ubabiza bathi ingathi uhlala lapho usokona ukuthi hey ngiyazama nginono kungalokho. Lokuvuma kwalo sesi. Ngithi uNkulunkulu angibusise futhi nabathakathi hawa madoda sikidende inyawo la. Akukho ezobereka la ngabani ngani. Uzathi uNkulunkulu akubusise uthine ube indoda nama credit card wakho. Qale ku sikunzi. Nemali yakho qale kusikunzi. Abo sisithu abasilamayo or islamabona. They must be understanding ukuthi kunomfazi. So imali la ikhaya inegada. Before you iqala la. Asale isebenza mara before you iqala la. So for sisi isizozena sihlale phansi na. Basazonirura nomuzi. Ufikile inomvumile phambi kwenu. Ngiyabonga abantu basekhaya. Thank you very much. That was Mr. Natikaba. Thank you very much, sir. I was happy to sit down and tell you about it. There are 3 in road. Mr. Samarima, Mr. Poma Bena, Besibano, Wapana, Pati continua na vale continua gale. Diferença Zitanya, Zitigota Vicenzani, as Baixaris and Sanibonani lonke egameni lenkosi uJesu Kristu ngiyabingelela ngokuqala ngithanda ukubingelela uMashiyane sila sihlangene ngaye ngabangavelanga ngabasikho la siyabonga Mr. Mashiyane awenza umsebenzi omkhulu nawo makoti kanjalo ngokuvuma uMashiyane isenzisa abakhulu la kaMarima bakaMashiyane ngiyanamukela nabakaMarima kanjalo uzo represent iphathi kaMarima le kumela umakoti wakithi kanjalo ngithanda ukusho kanjalo Phumzile ngamanye amagama uma uya kaMashiyane sithembe wena sicela ukuthi usirepresente kahle usihambele kahle umyeni wakho umphathe kahle ngoba wasifeyila ngalo ufeyile bakaMarima bonke ngamagama sonke sesifulekile kanjalo kufana ne-team uma ufeyile mhlawumbe ishizo uma ngaba i-Pirates yaluza so luzisena ama-fans wonke ngamagama izinhliziyo zethu zibuhlungu kanjalo ke nawo Mkhonyana bakaMashiyane sicela ukuthi usiphathele kahle umntwana wethu kanjalo sicela ukuthi usiphathele kahle uyinkosikazi yakho ngokugcina ke angeke ngikhulume kakhulu ngokuningi sibashiyo bona ne-weather seyathi iqala ukubheda kufanele sithembe uNkulunkulu uma unenkinga ungatsheli Phumzile uma unenkinga ungatshela kubangani utshele bani shona edolweni noma ulungise inkinga nomyeni wakho kanjalo nawo Mashiyane uma unenkinga ungatshela ugogo utshela umama utshela umfowethu wakho uma nonkosikazi noma ushona edolweni kanjalo uzophumelela ngoba iBhayibheli liyasho ukuthi unkosikazi wehlakaniphile wakhathini izakhe kuphi kwaleni idwala phela linyakazi alinyakazi hleli elidwala liuNkulunkulu that's why uJesu uma ukhuluma noPetro wathi ngoba uyamazi uPetro wathi izolakha ibandla lami ethi Petro ngoba ayidwala ngamagama themba idwala unganyakazi uma ushone banganini ushona kulokhu ngamagama ukuyakaza lokho hlala edolweni nawo Mkhonyana hlala edolweni ngiyabonga kanjalo. Thank you. A hand of applause. Thank you very much.
Amen. Yeah. The second leader is in I just want to say this. Did you know what you now shatter? Did you know what you now shatter by right? Awushadi umuntu ofana nawe kodwa ushada wena kulo muntu. That's why Adam nakabona Eve azange ufana nami. What the bones of my bones, flesh of my flesh. Yazi uJesu nakazoshada akashada umuntu ofana naye. Ushada yena kithi ngoba nathi siphuma kuye njengoba uEve aphuma kuAdam. Nathi we come from the second Adam. Ashaya uNkulunkulu izandla ngoba thank you very much. Until today, September, it doesn't mean you stick to the principle. There was a principle of marine. There's a couple of names. I need to show you that. Just join the match. So another thing, Tani Mama, upon Zine, was Patelet, upon Zine, and Sinamu. Okay, when a Santa, Pato Zine, and Chin Pums Nabi and Daino, I see things. I'm not the leader cool, those never like Koran. Thank you. A hand of applause for the speech. Thank you very much. Amen. You know, she said something, understand and I'm touched. Steve Chakado walala. Wathi mina ngazibona ukuthi ngumfazi ngomntana mokali. Ngalamala gama lawo sifuna ukubiza umuntu uNomvula Sabina wasibona ngaye emhlabeni ukuthi ngumfazi namhlanje ngenxa ye-first born out. Ashaya uMr. Shedrack Mashiyane izandla ezababawu. Hallelujah. Hallelujah. Mashanda siqatsha namuhla. Bakamari siyabonga lembali. NEC eyona. Yazi ngikhumbula basethothana ngale. Upramasike. Ulangacala khona ukubona ukuthi hayi khona. Unamanga we. Ngikhuluma iqiniso nawe sibusule ngoqashe lapho. Sithi sathishile. Ngiyabona manje umntwana lo hleli nolakhe laphini. Hayi. Ngithula thulu ngoba kwesikhathi hayi khona ngabona ukuthi hayi yonke into mnandi ihlangene. Mama ngakhumula lo nyaka lokudala bakhulisene. Babhekile yazi. Azakhe kube notshintsho isikhathi. Bavela bokhaya, bavela bonjuzu, bavela kulukazi nabohlalo kunye. Namhlanje nabo badinela ukuthi lokuthanda perfect. Mina nginotisile njengoba omkhulu ngibona. Abaqhubekela phambili
bathanda ngalendlela lesikwazi ngayo. Brian, uyokwazi njengomuntu okhulekayo. Qhubeka njalo isimo sakho somnotho, yonke into esekelo sekhaya lakho, ungakhohlwa uNkulunkulu. Ngikwazi indoda ekhulekayo. Yonke into yakho igubha ngomkhuleko. Nje namuhla umkhuleko. Namuhla nomfazi nayo umkhuleko. Umkhuleko namandla ungasikopi brother lakhe. Qhubekani. Ayikho besitatamlo umphathi. Ngijabule kakhulu. Ngiyaphuphuma. Ngizaze ngibhede. Applause for the first boy. Yeah, we really appreciate. Thank you very much. Shadrach, may God bless you. En Afrikaans vertaal ons sê, baie dankie vir dit wat jy gesê het, maar die Here jou seën. God jou seën en baie dankie. Amen, ons aan. At this appointed time, I mean, let's go to the Himoni. One wanted something unique. It was the first time in Himoni. You wanted to when they were ushered into their throne. And this is the queen and the king, the gentleman and the lady, the girl and the boy. They were ushered in my teaching version. I'm a teaching. Okay, so Bella utembisile matibela ezengaphamili over to you. Utembisile matibela ngicela ezengaphamili uyenza manje. Amen. Nashaya izandla. Thank you very much. Hallelujah. Amen. When I shoot, I'll shoot Mark 50 Hallelujah, hallelujah, udumo, hallelujah, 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 udumo lwa Jesu, amen. Amen. Ngaphambi kwenu themsile yakuthibela. Hallelujah. Isiphisile bazalwane. Ngithanda uNkulunkulu kakhulu. mina ngibaleka namafoni angiwacha amafoni kungasewami. Hallelujah. Ngibulise umndeni wonke wakamlimi. Ngibulise nomndeni wami wakamashiyane. Abathiyela. Hallelujah. Yeah. Manje bazalwane, umela ngaphambili bazalwane ngijabule kakhulu. Angazi nokuthi ngithini bazalwane. Nami speech bengisibhalile bazalwane. But ngazitshela ukuthi ngona speak from my heart. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Manje lo omi ngaphambi kwenu bazalwane uMamNcandalaki. Hallelujah. uMamNcandalaki sisi wami. Hallelujah. Manje angizimelanga ngiwani bazalwane. Ngimele umzali Khosi, umzali Lindiwe, ngimele umzali Sesi ngoba sibanengi bazalwane. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Manje namhlanje bazalwane size ku celebration ngoba lithi iBhayibheli umshado waziwe ngoba waqalwa uye. Hallelujah. Uzoza nefoni yami akezi uJehova hlala khona. uNkulunkulu uyawuthanda umshado. Hallelujah. Manje namhlanje ngiyajabula ukuthi uNkulunkulu ukulo mshado. Hallelujah. Hallelujah. Manje bazalwane ngizokhuluma kancane. Angeke ngizimukele bazalwane. Ngithanda ukuthi like intana kasisi wami
lithi iBhayibheli indoda ethola umfazi izuza umusa emehlweni kaNkulunkulu. Haleluya. Manje ngifuna ukuthi namhlanje kuwe uzuze umusa emehlweni kaNkulunkulu ngokuthola nali ibhlongo osilethele lona emndenini wethu. Haleluya. Haleluya. Manje bazalwane kune-scripture engisithandayo kakhulu lapha encwadini ya-Ecclesiastes 10:19 oliphethe iBhayibheli efonini angalivula. Lithi izwi likaNkulunkulu, feast is for laughter, wine makes merry, but money is the answer of everything. So ngithanda ukusho kuwe njengompristi wakaMashiyane namhlanje kulo mndeni. Haleluya. uNkulunkulu makakusize mntwana sekhaya ngemali, ukhona ukusiphathela uphumzile kahle, uphumzile angasweli. Haleluya. Abantwana bangasweli. Haleluya. Haleluya. Manje ngize kuwe sithanda senhliziyo yami, my angel. Haleluya. Ngithanda kakhulu uphumzile yakwazi lokho. Haleluya. Lithi iBhayibheli umfazi ohlakaniphile uyawakha umuzi ngezandla zakhe, oyizula uyawubhidliza futhi ngezandla zakhe. Haleluya. Sangwa sami ngiyazi ukuthi umfazi ohlakaniphile. Haleluya. Ngiyazi ukuthi unjenje namhlanje because wazi ukuthi kuwe qhubeka umakho wethu, qhubeka umakhe umntwanethu. Haleluya. ngale ndlela bosuqalile uNkulunkulu akunikeza amandla Phumzile, akunikeze amandla wokuthandaza Phumzile kuko konke. Uhlale edolweni sithando sami, ngiyangizwa ukuthi ngithima lapho. Yes, ube ngale ndlela ungakhona, ungabi umama wezindaba, ungabi umama ogijimayo oshona le nale. Uhlale kuphi? Uhlale edolweni sithando sami. Ngiyangizwa ukuthi thina siyakuthanda kakhulu Phumzile ne? Yes. Kokugcina bazalwane ngifisela umshado omuhle, because namhlanje it's a celebration, it's a wedding celebration. Umshado uyoqala masesine noyi-2 ninomntwanethu good luck. Haleluya. Yeah, that is marriage. Haleluya. So ngifisela konke okuhle, nibambane, nithandaze noyi-2 good luck. Ungumpristi, ungazikhohlwa ne? Yes, ungumpristi. Lisho njalo iBhayibheli, indoda ingumpristi wekhaya, because wena ubuswa umpristi omkhulu, and that is Christ himself. Hallelujah. Yes, ungakhohlwa like ne ukuthi uJesu uyinhloko yakho. Phumzile, ungakhohlwa ukuthi ulike uyikhanda lakho. Hallelujah. Ngibambaneni. Hallelujah. Bantwana, thank you so much Mr. MC. Another hand of applause. Amen. Okay. Amen. 1, 2, 1, 2. Especially this hand, thank you very much. Amen. According to here in the Bible, a neighbor is far better than the brother that is far. Amen. Let's cut in so much without wasting any time. Sizoshayela umakhelwane izandla, speech by the neighbor. Also, the bride U.M. Pangwayo. Please, excuse me, nani visa wrong. Pangwayo. Lisa, Sada
ngiyabonga bakaMarima bakaMashiyane Phumzile Putlaki lo ugogo Phumwana ugogo wale strata lesi osele kule strata abogogo bakule strata lesi bahambe bonke babhekile emehlweni wami Phumzile wena ngithena ngifika la e1088 usesemncane wena akuphusha nepremi wena namhla sokhulile Phumzile ngithanda ukuthi Phumzile ngifuna ukuthi ube njengami awubona mina 7 years 7 years istays yaphumwana azange uphazane azange kube nomuntu ongishayisele never istays yaphumwana not much istays yaphumwana so ngiyacela mntwanami ngiyacela utlaki ngicela ukuthi ungiphathele Phumzile you're ancient mntanami wena uyakwazi ukutshela umuntu omdala indaba ezwakalayo and uyakwazi ukutshela umuntu omdala ukuthi gogo yabona la wrong ukuthandela lokho mntanami ungathi ungakhula ngaleyo nhliziyo leyo ungayilahli le nhliziyo yakho and ukukhumbula ukuthi ushimama yabona usisitola ungamlashi utlaki kala ukuthi ungamlashi mama zalawa uthi mama zalawa umamakho ningamlashi lo mama lo usisitola mina langifika la Phumzile bangekho thole vele mina ufundise bonke labo mfuthu wakhe bafundisile uTola bafundisile bonke nabo nganseli abobani bafundisa nguye uTola namhla sekaso uTola umfundisile sonke nimbonge malumthisa malumlaki malumlukasi Simoni nabazukulu Mpho Itusi nonke umazi kumamkhulu wenu ukuthi umameni kula ngizokhalela khona ngokukhalela khona nimazi usisitola ukuthi ngumameni ugokwenu uyonke lento kini so ngifuna nimphathe kahle Thank you. The person. We're also going to call another neighbor. Mind you, we have the sheep figure, but now we're going to deal with the male figure. Amen. They are beautiful, they are handsome. I family I'm sharing this Marcelo, over to you, sir. Thank you very much. Thank God. Hallelujah. Njani okusekodo laki ngibonga ukuthi umenzi wezwi izwi lenkosi lithi akukuhle ukuthi umuntu oyindoda ahlale yedwa ngoba umuntu oyindoda nakahlala yedwa udangerous ayakufanele dangerous nabo makhelwane
abantwana nabadlala bathi ningadlaleli eduzane kwalomuzi la kuhlala lo yababa. Isizathu uhlala yedwa. Bathi noma nithuma lo baba lo ningaye esitoro. Isizathu uhlala yedwa. Manje ngibonga kakhulu like to choose the best friend of your life. Ngibonga kakhulu uswela izibongo zokuhaya. Uyisibonelo esihle ebanganini bakho, uyisibonelo esihle lapha kule straat engihlala kiso. Even nalapha kule area, you are a very good example. Kala ukuthi like umshado wenu, you must invite God and pray together. Because a family that prays together stays together. Amen. Yabong. Let a hand of applause. Amen. Amen. Now we enter into another stage now. We are here to stiffly connect. Because it's in the what teachers in over 10 cents. It's written your performance by Best Music Entertainment. It's time for kids. GIFTS, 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 GIFTS. Amen. It's alive. Amen. And it's not someone keep mind. I think everybody will keep before we proceed. Before so forth. I think someone keep they will come forth. Amen. DJ. I think no shine over the obstacle for the Harvard School out. That's it. Set the song in the group. I like the song. I like the dance. That's it. Keep. That's it. Now. Sorry. I'm the master of the ceremony. Amen. Okay, it's the cutting of the cake. Who's stay a cook? No matter is Ngiyambingelela ke mina bahle emkhangweni kuphumzile nolakhi egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Ngibingelela ifamily, both families wabingelela egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Ngibingelele nonke neighbors nehlobo nabangani and everyone ola ukusikhungaza labantu ababili ngegameni elihle lenkosi yami uJesu Kristu. Siyabonga ukuthi sifike kulesikhathi sokuthi sizosika ikhekhe. Angeke ngibe muntu ungasabi. Sizosika nje ikhekhe la, sizocela iy'thando zami maybe after 1 minute zizothukuma but khona engifuna ukuchaza nje kancane. Niyalibona leli khekhe ukuthi lihle kanjani. Niyalibona ukuthi lihle kanjani. Uyazi leli khekhe ukuba bengingaletha ama-ingredients akhona ngiwalethe in pieces, ngilethe iflour, ngilethe ama-raisins, ngilethe i-icing sugar, ngilethe itswayi, ngilethe ushukela, ngikubeke la, angikhona ukuthi besingajabula njengoba sijabulela leli khekhe elihle. But lama-ingredients angafani, ahlanganisiwe, enziwa special, akhipha lento enhle kangaka. Uma ngathi nje uflour ngeke usukele nje uflour uyidle. But uma usumix ngendlela efanele, wakubake, waku-oven, wakuphuma,
wa-ayiswa ngale ndlela and it becomes beautiful. Ngiyathanda-ke nje uma ngisakhuluma ngama-ingredients ukuthi ngikhulume nangama-ingredients omshado wenu engifisa ukunibona kunama-ingredients awu-9 engifisa ukuthi nje nginifundele wona masinya bese siyabi-cutting of the cake. Lawo masifunda kwabaseGalatia chapter 5 especially verse lika-22 leli lokuqala likhuluma ngey'thelo zenyama ezi-very very bad engeke ezinye ngizibize nangegama ngoba zimbi yabona and khona ngabantwana but zibizwe uNkulunkulu. Verse 22 uthi yebo izithelo zikamoya. Number 1 ziluthando, number 2 ukujabula, number 3 nokuthula, number 4 bekezela, number 5 ukubela, number 6 ukuvi, number 7 ukukholeka, number 8 sengiya 23 nobunene, nokuzithiba, number 9. Uma ubheka zonke lezi zinto izinto ezidingekayo emshadweni ngaphandle kwazo uzihlanganisa ubheka lezi ezivesi 21 ezibheka lezi ezivesi 22 and 23 uzobona ukuthi uyazidinga. Phumzile no life. You need peace in your house. You need love in your house. Ngidinga ukubekezelelana, ngidinga ukuyithimba kwezinye izinto noma ngeke nje ngizisho zonke ngiyifundisana uma nifike ekhaya niyikhumbule they are 9 in all. And ngifuna ukuthi these are the ingredients for a successful marriage. And ngaphandle kaKristu ningenze lutho bantu bami. Ningazama konke kodwa ngaphandle kwakhe ngoba zitholakala kuye. Ngaphandle kwakhe azikho lezi zithelo. Amakhaya omanye wabone nomsindo kangaka swele kuthanda, swele kuthula, swele kujabula, swele kubandezela, sweleka ubuvi, sweleka ukuzithimba kwezinye izinto. Umzilo mayigeli kuke kumuhle. Ngiyakholwa nasenhlizweni yakho umuhle. And ngiyafisa ukuthi uma ningafinyelelanga ekumamukeleni uJesu njengeyinkosi nomsindisi niqale bantu bami nizisondeze kuye ngoba ngaphandle kwakhe ayikho impilo. Umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Ngicela nisukumele bantakwethu nize la ngaphambili. Ngifuna ngibheke lapha ubambele eglamu lapha. Umame ngesandla Mashiach, ubambe ukusondela. Umbene emehlweni Mashiach, emehlweni. Tell sometimes. Ngithanda ukwenza le example encane eyisibonakaliso se-oneness. Sani ayanyangizwa se-oneness ngoba manje impilo yakaPhumzile bekweyakhe noLucky impilo yakhe kade kweyakhe. But manje I just want them to show you ukuthi we are no longer separate but we are one. Akamisa sesibabona injani umbani nansi kaLucky injani kaLucky manibheka ziyafana asifani but manje ngifuna bayeke ukuthatha step sokuthi mina Phumzile I'm dying today ngicela nibambisane nalezandla zelifa kaMaringo. Today uPhumzile uthi I'm pouring my life into your life Lucky. No Lucky will do the same. Today I'm pouring my life kuwe. Bobabili azi ukuthi akasekho iphilela ngokuthanda kwakhe.
ulaphi makufuneka kwenze kufanele ahambe aye kulo asehlanganisa impilo yakhe naye nophumzile makufuneka whether kuyimali whether kuwabantwana noma ngabe kuphathelene nani but akekho seyiphethe bobabili benze njani sebehlangene ngiyacela-ke Phumzile thela nje kanye kanye aseni izandla nisakubona okumhlophe la nisakubona okuhlukene kokakade bephethe. This is a symbol of oneness. Ukuthi manje sesimunye. And lithi iBhayibheli kuGenesis chapter 2. Lithi lokho kuhlanganiswe uNkulunkulu. Let no man put asunder. Whether abantwana or mamazala or babazala or abobhuti or abosisi akekho okufanele angene phakathi kwabo. Sengisedile-ke nje senicela sithathe ummese bese kuyasikana asishayeni izandla futhi ngicela nje sisikeni yani ngiyacela-ke nasekusikeni kuyabanjiswana emshadweni ayikho into yenza wedwa kuyabanjiswana kusuke ekhishini kuye ekamereni ayikho into zenzela yona ngicela nje kube nesimboli ngicela nishuthe kahle bayasika manje awu balisika ikhekhe balisika ikhekhe kwazi ukuthi khombisa ukuthi le ndoda uzoyiphatha kanjani uzoyiphekela kanjani uzoyondla kanjani alakhona la ngiyacela-ke njengoba selisikile kube yilowo nalowo akhombisa uzomondla nomfazi ngithi uzomondla nomfazi uthanda una-choice ngiyacela-ke ukuthi njengendoda ukhombise ukuthi uzomondla kanjani umfake lapha emlomeni walala ngipinde futhi awuzwa nawe-ke Phumzile egodweni kali noNkulunkulu akalifuna ivili i-7 Colors akusiyo into yasambili kufanele kube yinto nje yemhlangenile yabona namhlanje ukhiphe nonyawo kusasa ukhiphe nonyawo amadoda athathela amabhongozi webaba negrisi kubonakala ukuthi ukhona umama uyalibamba leli bhodo awukumkhombise nje ubale ngaleli khekhe ukuthi lakhi nake ngizokwenzela kona awu Nkosi yami kaleni izandla siyabonga lalelani Phumzile nakho ikhekhe solinikeza umamazala wakho akazi mayengekho umamazala wakho ukuthi njani uzomnika ngiyazi ukuthi akusasa kusayo display lakhi nali ikhekhe uzolinikeza umamazala wakho or ubani lo uzolinikeza bathi kufanele liye kumama ukuthi mama nana simlibele sizomkhumbula nawe ndlela ngiyazi ukuthi kusasa kusayo display but don't forget ukuthi leli liyabu ekhaya naleli liya ekhaya leli-ke seliyodliwa Inkosi Phumzile shayeleni izandla-ke sesehla This was beautiful. Amen. Wow, let's give them a hand of applause. Man, thanks, man. Shema. That's it. We are nearly there. It's fine to we are nearly there. Only 5 items
We are going to call the fourth last born. Mr. Mashiane, Mr. Handsome, Mr. Suguma, the head of I know. I'm going to you guys. Hey, no, that guy is funny. Then, Bakona and Felix Sari Yazula, Yasha. Out. And they're going to speak, I say true. School, I say true. Nami, Papa, the Millennium Mexico. I'm Sakona. Hey, I out. Chicken taco over the mansion. Lamano can see men say feeling. Who push his fan. Oh, very angry. Asgard, who died? I could have got a very smooth. Oh, very pros, very so. Labor. So I, first one logo. I Pakoto Asekai, Asiabo. Abo Panagiti Naga, Rawam, Elum Patele. Friend. Tole very busy, Tole very panic. I can't cook. When I was okay, Papa, Ulfule, Kamashia. I was eating Umto, sister, Adagas. Man, Tolana, I'm fully salo, Pegurata. Maramanja, no, I said right. Yeah, no, Kukulan Busise, and police, they right. I know what you are paying our warriors, guys, to Meganem Zinuenu. He's an anomis, she was gone, but Tatanu Kulu can. Mama Kai, I tell them fast. Ungathi lo baba lo mangabe une problem ulwa nawe wena somthatha izindaba utshela le into kumele uyenze uqakentolo kudala sekhaya osisi wami wena manje and we welcome you kaMashiane siyacela ukuthi mangabe kunenkinga thatha umyeni wakho i-involve uNkulunkulu ngoba loyo umtshela le ngaphansi uzobona ngathi uyabonisa kanti hayi next yayibona yeah so phela ukuthi bathande grade emzini wenu libe right yeah no asijabulile thank mina vele hayi kakhulu sijabulile kakhulu yeah no asiyabonga and then Nota ibuyi ngo-12 yes yeah Nota ibuyi ngo-12 yeah mina nasokubuye ngo-12 kusho kona ukuthi sine ulele ngaphandle uyamthola namanje mangabe zikhona izinamba ebezikhona zabo hayi hey dilithalo nontsonsi wena dilithalo nontsonsi ifoni yakho yazi ekuqaleni ifoni phela mina nawazi ifoni bogeza nayo ifoni wethoyet nayo para peliyelo bawami peliyiki yamthola negrocery ngiyazi wazenzela before and bekukhuze awusayenzi grocery grocery awusayenzi manje yonke into siqala la yeah I know siyabonga kakhulu bakamalima ukusamukela yeah nosiyabonga nasiphatha kahle sisebenzisana kodwa baze baqhubeka badlula umshado siyabonga kakhulu yeah no thank you yeah siyabonga thanks over to you a hand of applause. Let's be fair and square. Okay, can we all listen to MC? Let's be fair.
that's when it's a beautiful thing. Uthola ubhuti ajabulele ubhuti asemhlabeni lesi. Akuyenzwa lo afashaniza. Okay, we are wasekhosini umaringa ubamshababu wasekhosini bamcelile ukuthi umcele siyofika simshaya izandla nakaseza phambili sabona. DJ bashaya ingoma DJ wenze sisene USB sisene USB Sabona DJ. Kwethu siyathokoza. Lokho sikukhuluma. Kwethu engikusebenza namhlanje sifuna ukujabula nokuthokoza kuphela. Angazi ukuthi uba mphathi khona imphathi mara bayazi endlini. Ngiyathokoza ukuthi azange ngitshela amanga ukuthi ningifisele kwaNdebele ngifike la manje sike ngithe ngiyazamazama la ngizamazama khona kwatshoda uthode amaphepha kulo kanje ku-ATM yabona manje sike ngizothenga igezi awethu bonke eningaziko uSibusiso bangikhangise khulu emhlabeni bakhangisa nobaba umndeni wasekhaya siyathokoza ukuthi nisiphe umakoti mina yabona ngapha angeke ngiqale khulu ngithanda ukunithokoza mama ngiyathokoza sithe sinayisikhathi ngikhumbula ziningi izinto engakukhumbula nangafu upenyululo nalo nayefaya kuyo mara-ke kuhle namhlanje kuntombazana ngiyathokoza namhlanje siphile ibanga lethu emzini wala ekhaya yabona senze iqiniso ngithe noma kunzima befanele ngifike izolo izinto lezi ziningi mani ngikolele ngifike sekulapho ngiyathokoza sekuvulile konke ekugcineni ubekezela la ngalelwana akunamuntu othi ubuyele emuva le yi-one way le yi-one way nakunenkinga aniyikhulumi nabanye abantu sikhona ngibawa ukuthi sibuyele entweni yokuthi simndeni izinto eziningi sizozinqoba nasibambiseneko simndeni unomuntu onanda bahlekisa lapha ngazi ngibani ngizokupha yakho
imali nayo iningi yazi. Mara ngithanda ukuthokoza umndeni, ngiyathokoza bakwethu. Ngumfowethu lo, ulapha. Ungumfowethu, nethi sengaba nebhadi lokuthi bathi ngibe yinkosi, bona babafuna ukunami. Siyahloniphana, ngiyabahlonipha, bayangihlonipha. Nasekugcineni, ayikho into yohlula kulo mshado lo. Ayikho into yokuphuma kulo mshado lo. Nanoma ngaba nobudisi obungangani, ngizoyihlalela phasi mina bathu. Ekugcineni ngiyithola inkinga ukuthi le la. Niyamazi ubaba owasikhulisa ngolele. Niyamazi ubaba. Niyamazi ubaba. Ubaba washiya nokuhlakanipha sonke. Nani ngizonitshadisa. Nani ngizonitshadisa. Sonke sokutshada. Sokuthi omunye umuntu angathi umuntu lo ukhuluma ngani. Thina simndeni omkhulu wendlu yakuba sengayo. Thina simndeni omkhulu uyazi le inkandla. Simndeni omkhulu wendlu yangokuba sengayo. Ugogo ubakhona. Ubelethwa ngendini yangokuba sengayo. Mina ngijamele ugogo ubasengayo. Ubakhona niyamazi. Konke sokulungisa. Ngiyanthokoza bakwethu, angifuni ukuthatha isikhathi. Program director, I don't want to derail you. Ngiphume ukuthi lapho. Abantu abangifike nabo isikhathi esikhulu. Ngingakhuluma isikhathi esikhulu ngabo. And I know you too. I know you too from the Mashaba community. Manje sike mina ngithanda ukuthokoza umndeni ukuthi bavumile ukuthi basiphe umakoti ekhaya. Ngizomgada. Angeke kube nangelinye ilanga problem. Unogado omkhulu wakakoti tokanzima. Nengakathomalina, ngikathomalile lina. Lelo ngiyazi ukuthi lothini. Nakune problem, nanifuna ukubetha, ngithembethekile. Angithi simphethe kanti azokwakha umuzi. Machiyani, umbereko wethu emalibeni navane umuntu adlulile emhlabeni navane sithi lokwelusa. Vane ukuthi kutsho thini. Vane sithi lokwelusa. Umbereko wethu kusukela namhlanje ukwelusa. Mude siluse senze sure ukuthi uyadla usuthi unayo yonke thina simndeni hayi umuntu oyedwa ngoba bamlethe emndenini angifuni ukukhuluma into eziningi okuningi sakhuluma nathi sodwa ngiyathokoza asimshayele izandla Elithi bayethe amachele banekonsabo sazikhakhazisa undaba ezitha uchabango ithini bayethe siyabonga basalwane amen. Lalela, we actually have come to the end of the program. The last thing of which is vital, it's of paramount. It's very much important. Sizocela ukuthi the groom to say something for the last time, and also the bridegroom to say something. And afterwards, usiswa ukuthi abachana bafuna ukuthatha
siyaphila bese siyathandaza besoshayela izandla bakwashiyane azaphambili haleluya. Amen. Amen. Ngithanda ukumlochisa nonke ebizweni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngiphakamisa isibonelo sami. Enhliziyo umphethe wami. Yey ngakhetha madoda bengaboni. Ukuze kusho mama athi hey wasilethela unompopho impumulo ye-English. So ngiyabonga kakhulu sitshaba esikhona. Ngithanda ukubonga abafundisi sithena senza lento sathi sihleli phansi sabonisana sathi sicela ukuthi sibe neutral. uNkulunkulu asize, uNkulunkulu wasisivezela ngoba nomfundisi uThuma kwabe sekuba khona umfundisi uJaparu MC. Ngiyabona abazalwane ukuthi abantu abashada la abantu abamsabayo uNkulunkulu. So ngibonga lo mfazi. Namhlanje I want to say a word. Namhlanje ngenza 14 years without alcohol. Izinkinga emshadweni wami ngakubona ukuthi angikhethe yena kunokuthi ngikhethe into edlulayo ezongibulala. I chose no mama. Namhlanje ngiyambonga, ngibonga nefamily yami yonke, ngibonga abosibaba sami, ngibonga abomalume, ngibonga kakhulu nayi ipitshi yami lana. Ngibonga kakhulu kunomngane wami uSidudla lapha. Ngibonga abomamkhulu lapha lemuva abomachiyane, abobabomkhulu abosisi wami lapha bakhona bonke. Ngiyabonga, ngibonga abami nabomamncane futhi abancane laba lana. Ngibonga abosiponsami. Into engibonga kakhulu ukuthi njengoba baso babambene umncane njengoba baso umuzwa kamashiyane ubambe ngicela uphakame Eunice. Naba abantu ababambe umuzwa kamashiyane noma ngabe kunegap mara bavalile akubonakali next. So ngiyabonga kakhulu isikolo sami, ngibonge kakhulu futhi angeke ngize ngikhohlwe. Ngibonge bakaMahlangu bakhona nabo ngiyababona. Mama Mahlangu baba Mahlangu, thank you so much sana zami nisenzele kona kakhulu, siyabonga. Ngibonge kakhulu angababonganga ngicela ukuthi chebe sibonge nenkosi, inkosi yakaboma ebukhosini bakaChabangu. Inkosi siyabonga kakhulu ababuya kwaNdebele, sibonge kakhulu abomkhulu bakaMarine, sibonga bonke abomaluthiza, abafazi bakamaluthiza baMarine khona naye. Siyabonga kakhulu ukuthi sibambisane, sibonga boyilenda bonke bebagijima ukuthi lo msebenzi ube ne-success. Sibonga bomakhelwane bonke bakhona nabosabelo nangiyalapha naye ngiyambona. Siyabonga kakhulu, angeke ngande kakhulu. Iset uNkulunkulu ukuba khona kwenu akanandisele. More grace upon your life, more grace kuko konke enokuthitha nenokuthatha. Ngiyabonga kakhulu ngithi uNkulunkulu ahlangabezane nezinhliziyo zezimpilo zenu. I said stay blessed. Shalom. Amen. Don't worry, just around the corner, let's say, who's another refreshment. Assumption in his hand. Amen.
ufuna utshwala akafuna umratha kungcono. Yes, girl. Emphakathini yo. Kungcono mkhulu. Ufuna ukutshisa. Asikhambe uqala uphakele. Asikhambe ke. Asikhambe. Listen, Mara we are actually last time we are almost done. Angiyabulisa ke. I just want to say this. Can I say this with love and respect? I know. How come I gave this family Ben Shumaila Gabusis? Kabukeli Ben Shumaila Gabusis wake. Yila le family le yangona khona. And ngadlula ngendlela kaZulu bemazi ukuthi awuthi. Let me tell you, abantwana bakhona ngibike nabo sasifana alona mama zokufona ukwatisile amfonela kunesuphakelile. That is how the family is. They actually adopted me. So ngibonga nonke futhi kuChetrek abukuthisisa abukugwen bonke nabokudonda. Jacob. Okay, Jacob. Ibhala ngempileko. Baselile letiyokugcina besinyathanda. Bese liyabona namabhoda yabhenka linjeni. Now, lalela leyokugcina. Bathu sicela ukuthi batshintshise bayazazi basendleleni bazoyenza into abagqine ngayo. Usisi kakhutha ukuthi chapa kokugcina labantwana lethathasela wani bavalelise umakoti nomkhwanyana labatshintshisa njengamatshintshi abene-energy abasukumu abashayeli izandla Sorry good disturb, sorry never says a family. But they were kept up a gift now. What do you say now? They were kept up a gift. Thank you very much. And to you ladies. Bueno, me hago
Nikki. Amen. Sesiphelile bazalwane before umthandazo. Ayi, uzofuna Bhakela. Ukuthi siyenza kanjani. Enye into futhi njengoba ngitshelile nasidala ngizoletha and baphethe imali. Ebaphethe imali. Cela nilethela nasisihle. Ebaphethe imali ninajingayo for the groom and the bridegroom. Yena kanti kuona khona. Noma ukuthi nonke sorry asinathula. Ngicela sithulele khonibeni umthandazo ne. Yeah, ngifuna ukuthi before umthandazo ngibonga bonke ebazile bazosupporta ifamily kaMarimba ne-family kaMashiyane. Number one, yeah, anina jealousy and may God bless you. Nako okuhle makuze kini ngenxa ukuthi ngifisela abanye okuhle. Let's bow our heads and we pray. Asithuleni ne, yeah, njengaseport, uthule isiduo Richard Lekopa la. God van Abraham, God van Isaac, en van God van Jacob. En wil het zeggen vanmiddag, Heere, dankie, zoals ik voor u gevraagd heb tevoren, laat het u wees wat voor ons gaan. Zoals eendag Moses gezegd het, ons gaan nergens, tenzij u zijn tegenwoordigheid met ons is. Heere, sien jullie familie, sien mijn broer Jacob, Lucky Mashiyane, en onze hemelse vader, die vrouw, Sister Punzile Mashiyane, officially, permanently, and finally. Heere, ik wil net zeggen, dankie voor alles. Sien elke wat gekomen het. We also pray, Lord, for the food that is about to be eaten, as it will go down to the satisfaction of the mortal body, as it go down after being digested, Lord. Heavenly Father, to different parts of the body. Will you bless those who stand behind or who stood behind the pots? In the name of the Lord Jesus Christ, we cast the works of the devil away. Bless them, Lord, and bless everyone. Umabusise Nkosi, siyakhuleka egameni laka Jesu Kristu manje naphakade. Amen and shalom. Basishela ukuthi siyaphi. Amen. God bless you. Ngingakhona baphethe ama-gift nemali. Platform is yours. Amen. Ngizokhuluma ngendaba yokudla. Uzocala umkhwenyana nomakoti baphakele bese kusukuma umfundisi noma umfundisi noma umfundisi baphakele bese u-MC bese ngizosukumisa bakaMashiyane ngingalisukumisanga ngicela ngingashukumi ngicela shame bese ngizosukuma bakaMashiyane ngisukumisa bakaMashiyane ngisukumisa bakaMarime bese ngizosukumisa ngokulandelana bese laba bamale etendeni nalaba balabu outside bazophaka ngale. Amen. Okay. That's the DJ. May God bless you. Thank you for coming.
Shalom, peace, shalom, amen. Hallelujah. Shalom, peace, shalom, amen. Hallelujah.